Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Ngiyanibingelela, ngiyathemba niyaphila. Igama ulindo kuhle Sibongiseni Dr Life umntaka Khumalo. Ngiyakubingelela wena kaMdlokombane vukudla amadoda. Inhlondle nophapha ekhanda kaMenzi, ndamuntomeza sengathi yakhala uyalila. Uthi igula kaJama lichithekile, lichithwe ingqolo endala ngiyakitho manandela. Bathi imbenambene kaBishop Khali inkulu inkaba ifuna ungena ejokeni. Benesibindi ubuthelezo ukuthu umntata ngokukhuthaza umntaka kaJama bemthuwa bemcufula bethi akubusa kubankosi kanti la bemgcoba khona ngempepho lethe malandela. Kusho mina umenza game egame salabuzana ngidlula kanjani. Indoda engayithema uthanda ngayithema ukuze abanqede ucisha utaba ekhonje besabukhe besexhanti. Sanibonani ngiyanibingelela. Ishow yethu hamba phambili eNingizimu Afrika #Kwenzekwenzeke podcast. Silapha esikhona ngenxa yenu ngokubukelwa yinini. Namhlanje siphethe the living legend, the icon, the best gospel artist Ningizimu Afrika. Uzobhema ukholwe kuningi esizokufunda, kuningi futhi engicabanga ukuthi sizocapha nokuningi esakeni kuyena ngokolwazi nangokuthi ke emculweni kuphilwa kanjani nasempilweni nje in general, right? Silanda lapha insizwa yasemkhambathini, insizwa ke qhamuke emndenini ke omkhulu, kwabo ke bayishumi nambili, insizwa zu8 kuthi zu9 bese kuthi ke intombi zu3, kanti ke insizwa ingene emculweni lapha ngo2001 ecula nechoir, kwathi ngo2005 wacula as a solo, then 2008 wacula ke nelinye iciko ke abatrenda kakhulu baduma khona ingoma ebabedume ngazo nginguThixo amatshe. Ngeke ngikutshele uzosibonela wena. Namhlanje siphethe the one and only, the living legend Sgwili umntaka Zuma. Mntaka baba. Yes sir. Usongaphakathi mfowethu yaphila kwathi. Hayi no mfowethu siyaphila kakhulu. Siyabingelela nababukele emakhaya. Mfowethu. Nabo bonke la kufinyelela khona nje le podcast bafowethu. Siyabonga umsebenzi omuhle. Mfowethu. Oqalwe abafowethu omuhle ngalendlela esimanga. Siyathemba ukuthi uzokhula futhi. Ngani yakwethu. Uzofinyelela la kufanele ufinyelele khona. Ukugcina amagugu nokugcina iqiniso ngabantu abaphilayo abakhona abenza izinto ezinhle. Siyabonga. Ntaba baba, si podcast, the team njoba usibona sikhona ngaphakathi would like to appreciate ukuthi ufikile engane yakwethu. Siyazi ukuthi sengesikhathi khona sizama ukuxhumana nawe kodwa ekugcineni at last sagcina sikutholile. Sifisa ukuthi sibonge kakhulu and siyathoba kakhulu. No mfowethu angibonge nami angibonge nami no I must be honest ukuthi yabona mangifika la ngiqale ngathi ukulahla ithemba kancane. Yazi ngilokutshela ngididwa ilocation enginikwe yona ngoba ngeke ngahlala kaMasho. Yes. Unfortunately indawo engiyaziyo le ndawo nje bengiwalka ngenyawo, bengihlala la iB5 phezulu. Yes. So kuza ngala benginabangani somewhere la nje yes. So I know this place. So uma ngiqhamuka ngithi mina yes ngizwe Siyanda. Okay. Hamba la ngiyadoubt endlini. Mangehlala ngithi mina yes. Okay. But ke mase ngena ngaphakathi mfowethu muhle umsebenzi eniwenzile. It reminded me of something. Yes. Most of izinto ezinhle nezinkulu. Yes. Kune hit eke yaqhamuka nelinye lamaqembu amakhulu acula iQuaito House. Yes. Uma bexoxela bathi yaqhamuka emjondolo. Yeah. I remember ukuthi the time sikhula, it reminded me ukuthi as most of the studios, istudio engarecorda kusona sokuqala ngiqala ukungena kwi music industry sasingekho edolobheni, sasisemjondolo kwaMakhuta. Yes. So I somehow ingithobisile lento, reminded me ukuthi ngathi khona la usukhohliwe la kahle ukuthi lento ewena iphekwephi, yabona. So kwangenza, it reminded me, kwangithobisa kakhulu, kwangenza ngakhumbula ukuthi I know man indlela umuntu yeba seyihambile, kodwa ikakhulukazi iyouth nabantu abaseyindaweni ezinjengalezi ikakhulukazi
banawo amathalente futhi bayadinga ukuthola amathuba okwenza izinto nokuvela nokwazi ukulokhuzana mawufuna into right hayi ngeke ngayithola mina jodolo I remember I fought with Kwenzekwenzeke, the one and only Kwenzekwenzeke. Yes. He came and sasike saba naye kwi podcast and the podcast yahamba kakhulu and we promoter kakhulu and I think now we are close to 2,000 subscribers which means and sinonyaka siqalile mase bazokutshela abantu bama subscribers ukuthi it's not easy True, to get even 1,000 subscribers. It's very hard but as a podcast yoba sikhona we are proud sikwazi ukufika lapho which means umsebenzi omkhulu into ayishoyo kena wathi etshele wena team athi Khumalo yena ubenekani kangaka yazi umuntu mekhuluma nawe wena uyamthembisa umtshela ukuthi okay this is what is going to happen 1 and 2 and 3 but umuntu mayesefika afice ngenye into uyenza kanjani lento so nami ngikhumbula lokho ukuthi okay fine as much as ngathi machita let's push as sila isikhona and into yethu if iqiniso will go far and most of people abazi ukuthi Kwenzekwenzeke ishuthelwa emjondolo they don't know and they don't know. Man, I'm proud. I must say I'm proud. I think ngelinye ilanga I think ngelinye ilanga just an idea nje. I think ngelinye ilanga you need to just reveal to your people. Just reveal to your people. One celebrities and people public figures awakhuleki ukuze endaweni ekanje lutho ukungakhuleki kwawo abanye is because they've never lived lempilo yokuhlala in this environment. Okay, mina ngiyayazi ke somehow ke nami ushisile khona kwami kwempilo right odwa we end up being comfortable where we are and forget ukuthi kunale kunabantu abenza izinto ezinhle ne-right nedinga support. Sometimes uyabona mfethu mina I would really appreciate ukuthi ngelinye ilanga ngibone kufika abantu who are more than uSgwili befika la and ukuthi nje from down there kusuka emgaqweni lapha yana mhlawumbe ke ngigijime necamera nje nihambe nayo icamera nje babone ukuthi kahle kahle ukwenza kwenzeke wenzelwa kuphi yabona and then I think lokho nje ngelinye ilanga kungenza into and mina my dream sekuvele kwangena kimi because yazi hlahla besize hayi ukade ngumsakazi ngube umsakazi so vele ngibuye I remember I told the guys ukuthi there was a guy some inviter to come umjida wami si right naye top kakhulu top uyasupport kakhulu abantu abazabalazayo wafika wathi mayifika wathi okay Khumalo ngiyeza wafika mhlambe nakhona kwaba isikhatshana mhlambe 3 months 5 months ngimlandelele then mayifika wagcina lapha ezansi la ufike khona wathi Khumalo ngeke ndoda ngeke wagcina ngafikanga e-studio wagcina ngangenanga ngathi mangifika la ngafika igenge ngayitshela ngathi okay guys nje ubona uhlangabezwe mina ngathi right ngayitshela no hayi uBrazo and they were waiting for him because popular kakhulu big kakhulu so but ngabatshela no bafethu no ube nalenkinga ukuthi indawo esikuyona no aka feel wayichaza sathi abaningi ke vele ngasethi mina sengisupporti kakhulu I know ngenza ama events endaweni enkulu eThekwini so uyasasponsor sami but la akakwazanga ukufitha ukuzo ngisupport kathi asamukele lokho ngase ngithi kodwa kubona bafethu let us not move ngathi because you're gonna run to eThekwini uyokwenza podcast yazi ngifundeni mina webafu empilweni yazi ngifundeni empilweni mina ngifunde ukuthi sometimes you introduce something to people and they do not understand it because ayikaqala ukumove but once it moves I'm telling you they will be the ones who want to come here relax away enza into yakho relax mfethu enza into yakho mina I'm proud of what I see and ngigraze ngamabomu ukuveza futhi ukuthi la sirecordela khona kusemjondolo because
I know indlela ama artists nabantu abadumile ababehave ngayo nabayiyo yabona sometimes umuntu oyi celebrity can behave like a slay queen. Yeah. Do you know that? Sure. Yeah, ngiyakuthola umuwazi slay queen, Can behave like a understand? slay queen. You can understand, yes. Or can behave like a guy who's driving a Golf 7. Yeah. Othola ukuthi he's driving a Golf 7 endlini akanawo umpende. Yes. Ngicina lapho. So But sometimes it behavior yabo they will portray a different appearance to you as umuntu obabukelayo, but the reality doesn't say so. So don't worry yourself. Into yakho will grow to a level where they will want it to grow themselves. Because mhlawumbe kwesinye isikhathi abanye abantu bana mhlawumbe ilangihluka khona mina ukuthi I understand ukuthi kunezinto ekufanele ikhule ngami. yes, Power. Because nami Power. ngikhule Power. ngezinye izinto zabantu. Yabona? Yes. If I was not given an opportunity to have an interview in a commercial radio, Yes. it is enkulu. Yes. I'm not too sure if ever I'm allowed to mention. No problem. Yeah. Any. You know. It's So podcast. if ever I was not given an opportunity to have an interview or cause in FM. Yes. Oluna 7 million listeners. And then mina ngaphuma with the fans abasupport uSgwili about 10,000. Yes. Engibathole kuphi? Yes. Engibathole ku 7 million wama listeners okhozi. Yes. You understand what I'm saying? Yes. Kusho ukuthi ngelinye ilanga nami kufanele ngiye We put nalo 10,000 kumuntu ona 200. umuntu ona 200 Power. afika thathu 500. Yebo. Life goes on. It goes on like that. Yeah. That's how we grow. Yeah. That's how we grow. Yeah. So Budomdala kahle is now yazi sengivele ngaphuma kwen, but you're just a living legend. I think ukuthi umuntu odinga your information is there on social media. Yeah, it's there. You are everywhere. It's there, yeah. So now when you talk nabantu abasha esila kwi podcast yethu, mina sengivele ngathi kwashintsha uhlelo yabo. Sengifuna ukuthola ukuthi I would like to understand ukuthi as uKhumalo noma uDr Life noma i-team yonke ngaphakathi lendlini yekwenzekwenzeke iyaba nesibindi yathi no matter singenayo indawo esingayirentela noma no matter singenayo indawo efensi into esingayisiveza, but let's start this thing, let's move this thing. Ungathini futhi kumuntu omusha yini lo sokubambezela noma ungaqhugqumeza bafethu, if una into ekhona just go for it. Let me tell you. Sure. Ngizokhuluma nanje bafethu nonke. Yeah, so I'm hustlers baba, we in the corner baba. Nonke la Yeah, endlini bafethu yazo. sure. Do you know ukuthi there is one person who's very known in the industry ofisayo lento enayo nena endlini? Serious? Kuncane kakhulu into esinala. Mina for one I don't have this. Serious? Bafowethu, ayibashalizana bafowethu ukuthi we are the best. We are the You understand what I'm best. saying? We are the best. I don't have This material. I don't have this material. I don't have for certain reasons I don't know. Yeah, but because those are some things that I should have mhlambe had. Yeah, yabona. Yes. Two, mfethu, you have people that understands you, that abanento yokuthi you will appear in the camera, bona they will stay behind the camera. Yes. And mhlasimpe it might happen ukuthi you're not paying them anything. Yes, of course. You understand what I'm saying? Of course. Do you know what there are artists that wishes to have a Those team people. of people like this they don't have? Yeah. If they need to have a team like this, they need
abanabo abantu abathi ifa nawe macala ngila uyangithola ngikhula nawe bra I've got an interested heart at you ngikhula nawe bra ngiyazi ukuthi uma mina ngishutha wena but ngizothola imisebenzi ewu5 ezongikhokhela uyabo so mina ukuphila nawe kuyangibenefita uyayithola into engisho so they have people ukuthi uma kufanele benze izinto kufanele bahambe they must pay for everything finish and clap so the relationship abanayo nabantu it's a business relationship which is a relationship ethi no yazi mawufika uzokwenza something like mina you leave my money I give you a work done asibona abangani sure here you are creating a platform mhlambe ngelinye ilanga noxabana kodwa I don't encourage that because nisuka kude niqale something it's been years yeah ni ndawonye nayikhulisa lento and wonke umuntu unama strengths akhe angefani nawo omunye umuntu uyayibona ngelinye ilanga because I see a keyboard la I see ukuthi there is a mini studio here kusho ukhona umuntu besides podcast besides khuzana wena ukwazi ukurecorda but yena uyakwazi ukurecord into awukwazi ukuhlala ku camera but yena uyakwazi ukuhlala ku camera I can present into engisho so you've got strengths angefani power yabo power I'm telling you mfethu I'm telling you ayikho into edingwa yi-artist ukusurvive in the industry than having a team of people that believes in you abazovuma ukuthi kushayine yena but bona bengashaya that believes in him I'm telling you that believes in him yeah power but omdala ake sibuyise la hayi ngoba sikuyihasela sikhona baba if umuntu omusha ungakhuthazelanga today because angisasho namanje they don't know ukuthi sishuthele emjondolo sohleze ngiliphinda because yazi why sometimes you just wait for the right time like this one where umuntu ezomangala khona uthi wow let me tell you something let me help you I struggled a long time in my life trying to do what I'm not yes up until I accepted myself ukuthi Sgwili you have albinism and albinism in you is a weapon to use to become who you are part of who you are is what people see in you if you can portray that you understand uzoba mnandi Kwenzekwenzeke is Kwenzekwenzeke because ishuthelwe emjondolo besides that there's no Kwenzekwenzeke you understand what I'm saying hambani phela manje niyoqasha indawo emhlanga nithi nizolokhuzana nami ngitshela ukuthi nizokwazi ukusustain for this period for year and 3 months now yeah it's because you are here the environment allows Kwenzekwenzeke to become what it is it will grow to become what it is because you are here and you must be proud ukuthi lento eniyenzayo niyenzele emjondolo aish ngiyathemba team yazo you must be proud ukuthi lento eniyenzayo niyenzela la emjondolo and njoba niyenzela la emjondolo niwenzile umjondolo wamuhle na upenda kahle it's got lights it's got everything it's got do you know ukuthi how expensive are the studios anje yabona mangasho nathi masingasho ukuthi how much we've spent usushilo but how much I understand you've spent so much but I'm telling you ukuthi hamba ke manje uthi uyobook istudio esinje eThekwini yes eSentini uyobook istudio that will give you the same equipment ekanje how much will you pay so much so it means you have the capacity of giving the best performance because you have the equipment that is equivalent to the equipment that they have emhlanga funani aish ufunani mjiki funani awufuni lutho utomdala sisi off air la singakangeni kwi podcast ukhuluma ngendaba yokuthi
uke waya phesheya. I would like to know ukuthi first time nje usitshele ngonke because I said ukuthi there's nothing much esalokhu sekugubha yona. We just want izinto nje now. Abangajwayele ukuzizwa, abangajwayele ukuzizwa. Now ukuthi for first time nje uyaphesheya and ngomculo we gospel artist. Usayikhumbula leyo memory iliphizo waya kulo. Take us through. Okay, mfethu we were privileged at that time we were still a collaboration ka Sgwili and Babo. Yes, the best one, the best collaboration. Yes. In 2011. Yes. Kwakune World Cup, Rugby World Cup, njoba kune Rugby World Cup this year. Oh yes. So in 2011, so it means it's 10 years ago. Yes. We went to New Zealand. Kwakune Rugby World Cup. Labe sobashaya ku final. Sobashaya lapho. Yes. Kodwa ngiyabasaba. Sasiye khona. Yes. To perform in few stages lapayana and to perform in some of the games. Yes. Sasihambe with some of amanyama artists. I remember. Sure. Ukuthi at that time sasi nabo osisinomcebo. Yes. But ngaleso sikhathi wayese backing vocalist. Uzikwathi nomkazikwathi. Yeah. Ngiyabekezela la empilweni. Wayese backing vocalist at that time. So nina lapho. Ngaleso sikhathi wayibhekela uNtombi Ngcobo. I don't know. Ntombi Ngcobo ingane kahle limhlophe. Oh yeah, now I get it. Why Ntombi Ngcobo was we were one why umunye wama artist ayiperforma lapho. Yes. And unomcebo was I backing vocalist la khona. So Yes. sasambe nabo ke no baningi nje mfethu abanye sasambe nabo. We sasebenza ngaleso sikhathi sasebenza noNtokozo Ngongoma who's in a gospel artist manje who's powerful corner, you know. Sahamba ke saya phesheya, we enjoyed our 7 days there. It's quite a different country. Yeah. What I was enjoying mostly ukuthi most people there are white. So I'm okay. Oh yes. So manje so ufika nawe comfortable. Most people are white, you know. So akubonakali ngaleso sikhathi bengisagunde ekhanda yabo. Oh yes, now ushaya ngelokho nje. Yeah, bengisagunde ekhanda. So mangigundile ekhanda uthatha ibhune eligundile ulibeka la eduze kwami. Awukubehluko ya. So kwakumnandi leyo nto yabo. Sure. And the life esayibona laphayana was a bit different. There is crime. Yeah. But ayikho le crime yethu le ukuthatha iphone awuthi ungathi ujika la ikhona into exxa wena nje shit letha la iphone ayikho lonto yabo. You can walk with your phone ukhuleke yabona. Yes. And then we asked ke ukuthi ke lana kumkanjani because imithetho yakho. Yes. Bana imithetho nje elandelwa ukuthi you cannot cross a robot. You cannot cross umgwaqo besides you cross a robotini or la kufanele uwele khona. Yes. It's a fine. So umuntu wakhona uyazi nje ukuthi uyazi nje ukuthi wela la kufanele awele khona uyazi nje umthetho nje. eSouth Africa singayimela kodwa le. Awunina ngene Emzansi. So miningi ke neminye imithetho ke nezinye izinto ke ekhona that we've experienced sase Auckland. Yes. Yeah. Miningi izinto that we've experienced, the life, the good life there, you know. Na performer then abantu bajabulela. Ni performer solo noma performer ngesilungu. Ah, perform amaculo. Umakeba nje amaculo ethu nje lapha yana, and then you know they enjoyed. We even went to a certain club because I had some band. Yes. We even went to a certain club pub nyana where we find a live band. Yes. Then we asked nisafika nje sangena, then sathenga ukudla, safika iband idlala lapha yana, ithe mayiqeda ukudlala sasithi can we are from South Africa, can we just do something for you guys, you guys, and then we picked. They enjoyed what we were doing, you know. They enjoyed what we were doing, and
then sabuya. Okay, before let me ngidlela kancane. I know ukuthi sika sathi uqaleze kwi choir weza then wangena as a solo 25 Yes. then 28 wacula neSgwili. Ngane kwethu ingoma yenu idlalwa left and right and center. Uqhamuka kwi poverty la khona ukade ungelutho. Now you are something. What was happening that time? Wakulindele vele kwakwenzeka. Take us through. Mfethu mina uNkulunkulu ungenzele into enhle empilweni. Yes. I wouldn't lie to you. Ayikho into eyenzeke empilweni yami which was a mistake. Power. Yes. In 2001, as I'm saying, mina abazali bami bashone ngisemncane. Ngathi ngifuna lokho njani. I was very young by then, and then I grew up ngikhuliswa abafowethu. Then I went to in 2008 ngangiyongena kwi high school. Yes. So I went to ukuyohlala eScott ngihlala na, and then inhlalo yangaba yinhle lapha yana. Yes. Ngihlala kababa umntana. You know ukuhlala emndenini ukuthi sometimes akubi le yanto. Treatment is not the same. Treatment is not the same, Yeah, you know. that's true. So and you feel ukuthi you are not awukhe ekhaya. Yes, ubaba umdala wayesithanda mfowethu. Siyabonga. And then kwakunalezo zinto nje lezo there and there ezazenza ukuthi mfethu uzwe ukuthi no, I'm not home. Yabona. And then we ended up sagcina si decide nomfowethu ukuthi ayino siyabuya, we are coming back home. Umfowethu ngimlamayo. Yes. We came back home sakhuliswa ke abafowethu. Mina ngikhuliswe, I was raised by my brothers. Okay, yes. What I am abafowethu. Yabona. Power. Bafowethu abadala kunami who went through besenza noma yini ke ukwazi ukuphila. Yes. You know. Sometimes mabuye esikoleni ungena ebhasini ube uconduct for that time. Was 20 rand. 20 roll on, yeah. 20 roll on. Isicathulo ukwazi ukuyithengela isicathulo nawe ukwazi ukuzenzela ini nani. Sure. Then into ebengisiza ukuthi bengicula throughout iseScott bengicula ngabuya ngeze ekhaya bengicula ngihambe vele ekhaya ngiye eScott bengivele ngicula futhi nama. So I've started singing mina at my very young age. Yes. Very young age, as old as 1992 kahle. Ngazalwa ke mina ufuna ithini ngisema Africa. Yeah, so ngisacula esikoleni. Esikoleni bekunalento ukuthi kuno first year, second year, 1 no 2 ama junior lawo ne bese kuthi 3, 4 and 5 is senior. Senior primary. So mina mangiqala ngangise junior. Sure, kakhulu. Yabo mangiqala ukucula ngangise junior ngangenza second year, but they took me bazongifaka in a senior choir. Ngacula ne senior choir. Sangangisacula choral by then. Cula ne senior choir ka standard 3, 4 and 5 and I was doing a solo. I had a soprano ngiyazi yashona up nami ngangibusi. Then again, all right, after that again life goes on. Then we recorded, we won competition thizeni. Kwakusena ama competition ke ngalezo ekoleni. If even outside, you know, mawazi nje ukuthi kune competition esicathamiya ye gospel, kune competition yengoma ehanjelwayo ese stable theater enye ise YMCA, ise Maritzburg, eWinston Churchill, ise Newcastle. Yabona sasihambela lawo ama competition anjalo. So uthole uzowina ama recording deal, noma uzowina idemo, noma uzowina imali, yabona into enjalo. So we grew up around that environment. Then again mfethu, I was taken by a guy in 2005. Who was called Themba Mpanza, who owangitshontsha mina ngantshontshwa kahle egroupini kumqiniso. It's because you were the best. Bangishela nje egroupini, bangishela hayi ngathi ngisabasathe ngangena ngisho ifone ngaleso sikhathi. So babefona kumngani wami ukuze bakwazi ukungithola. So then all right, I recorded my first album. Ngi recorded following angithi into back to the ngi recorded following emjondolo. There was a guy wakuthiwa uSimpiwe, sazwa uSimpiwe bani owangirecorda ilokhuzana album yami yokuqala ulokhuzana ingiveze izandla. You know, and then
from there I washona umpanza ubehlala la kaMashu. Yes. The first time nje ngiza la kaMashu ngihlalela kaMashu mina ngo 2005 6. Oh yes, asaphi 7 esekhona. So njoba ngisho ukuthi ngihlalele B5 ngihlalele ngihlalele ka ngase Dubes lapha Dubes Tavern ngihlalile ka L bacishe bangibulala ngibulala ingane kaZuma kodwa bakithi ngihlalile ngifikele ka N yabo N la hayi ke mina ngami wawanongoma nami ngiyayifikela leli then ngase ngihlala ka G G1 so nje indawo zakaMashu most of besihamba yonke le ndawo sihambe sishele sinentombi la ko lokhuzana ko Siyanda nakobani you know so then ke uma khamba isikhathi then washona umpanza sehlala naye eGingindlovu mayishona I came back to Durban mangibuya ngeze eThekwini I met umama okwakuthiwa uJudith Nqasana. I worked at studio sakhe where I recorded my second album. That's where I met Ubabo. Sengicela ukuthi ke ngicela azongibhalela music. Not actually what I met. That's where we started working. Bese sazana before ngimhlonipha as ubhuti omdala yabona also mdala ku industry you know and then wangibhalela about 4 songs in which I had a song elaba hit in my second album Umhlatshelo. Thina sasi melukufa kepha Jesu wasife ngidlala njalo yena hawu kodwa wangikhumbula yokwe Umhlatshelo. That I had that was my second album. That was my second album. It changed my life. I wouldn't ngiyangiqamba manga ukuthi involvement kaBabo in my life changed my life. Yabona? It changed my life. Then 2007 then we recorded that album, we released that album. Then after 2008 we decided to have Sgwili and Babo as a collaboration. Then we started to record album yokuqala yathi boom phezulu yabona babo Sgwili sevinjwa ngapha nangapha manje. Then we were booked here, we were booked there, we were booked Joburg where we were traveling like nobody's business yabona. Ziningi izinto engazibona, ziningi izinto ezenzeka, ziningi izinto ezazenzeka in our growth yabona. And then it ended up kufika ekutheni ngithi Sgwili, you came here, you wanted to be like Abovuyo, to be like Abobani, Abolundi, who are solo, Abosfiso, Abobani, that were solo artists ababekwazi ukupush into zabo. And now ula wenza lo msebenzi wenza lo khuzana, it's good, people love it, but iyaqila khona la iqhilaza khona somehow khona izinto ezi engeke ngikwazi ukukhuluma ngazo. Yes, of course. You understand? So I decided in 2012 ukuthi no yazi nasensebenzile for so no sesebenzile. Sesebenzile, and then I decided ukuthi I know that I ngiyacela ukuthi ngeke ngizona ngapha lengane le. Even though vele sisebenza, I was releasing my albums because in 20 after the Umhlatshelo album I released Uhamba Nam, which was my third album, while sisebenza no then in 2014 again then sesilokhuzana sesisplitile, then I released Ungujehova. Gantungubani when I released that album. I hit kodwa I hit umuntu omjani hit. Then I released that album and then 2015 I recorded live. 2017 then I recorded the album Ukusho kwakhe, if I'm not mistaken. From start yonke into. No. Ipack mfethu.
Yeah. Yabo. So iwona wonke ama albums engibe nawo. Yes. And then bese kuzoba ilawa ke ka kuthi kade ngaqala ukurecorda na. Ilawe choir lawo engirecorde ama album awu2 choir. Right? Yes. From 2001 to 2004. Yes. Ama album amabili Solo as a solo solo artist. Ngivezandla ngihlatshela. Then ama album i-album yokuqala eyayine kwakuthiwa the first chapter kaSgwili noBabo eyayinengoma eyayithi ngoba mina nginguThixo nomona ngawo. That was the one. Then we recorded live in Playhouse ngo 2010. Then ngo 2012 sesibuya phesheya we recorded our second live which we called we released layers ngolokhuzana ngo 2010 the journey. We recorded the second chapter for 2012. Yes. Then I think those are the albums that we It have. was so powerful. Yeah, man, we were. And then phela ukuthi phela masithina music mathiwa siya record. Yeah. We would mostly my live it has like 20 something songs. Oh, you know. yes. So uthola ukuthi mhlambe 10 of them are hits. Yeah, but so it was like that. Then again I came out ngakhipha ke unguJehova then up until now. Yes. So now I would like to understand noma mhlambe ke sithi ukudodisana noma sike sicathule nathi esikhona esifunda ukuthi yiziphi izinto ezibalekile engatholwa yithi thina ama hustlers esuke sihustlisha ikakhulukazi masipusha lento yethu ebalekile nje ukuthi yazi ukuthini ikakhulukazi into yakho mayisiblower isithandwa ngabantu qaphela 1 2 3 because sometimes ukuthola ukuthi umuntu at the end of umsebenzi wakhe omningi akathola ngalutho akanalutho kade ngaseze emjondolo masimbizi ukuthi akazoshutha but now usefisa iback ufuna izinto ayisayidlulele kuzona yabo. So just ukuthi nje if usuthola iopportunity, this is what eyinkinga abantu abaningi bashayayo ufuna uz attack kanjani izinto ezinjalo ukuze bengayitholi sebengena emgodini. Mfethu the more you grow, yes, you must know ukuthi le system esasi vamsukizwa Basakhula umuntu omdala ubuyichaza yeah ngifuna ukuyizwa yeah le system esasiza ka geography esithi the higher you go the cooler it becomes. You must bear that in mind, you must put that in your head. Sure. Ukuthi the higher I go with life, sure, it's the cooler it will become if I don't prepare myself. Because very naturally kuzobanda. Then but I need to prepare myself. Yes. For the cold that I'll find along the way. Ungabaphakamela abantu. Number 1 baba. Be humble to people. But ungavuma abantu bakwenza isilimo. Sure. Be humble but ungavuma bakwenza isilimo. Yes. Because abantu bayakwazi ukwenza isilimo. Abantu will make you understand even things that you engafanele we understand. But bona bakwenza we understand. Yeah. Work with people. Be clean to people in terms of working with them. Work with them with a clean heart. Work with people with a clean heart in faith too, and your thing will grow to a certain level. Yes. Akungathi ke mfethu ukukhula kwenu yabona. Yes. Kubonakale ngoshintsho kuwena kodwa lingabonakala ushintsho kubantu okhula nabo. Yes. Yabo. Yes. Learn to pull abanye abantu abaphansi while nawe ukhula. Zifundise nje nawe ukuthi ukukhulwa sakudonsana. Yabo. Ukukhulwa sakudonsana mfowethu empilweni. So
keep your brand, learn new things. Sinema social media ayengekho la zekhaya. Yes. Kubuthi Thina singene podcast into ye social media ingekho. ne radio. Sifike thina uma ufuna ukuyongena ku Facebook kufanele uye internet cafe. Yo. Ufike ukhokhe Intane futhi. That's 15 rand man. So 15 rand man. Yeah. Ungena internet Ufike cafe. ukhokhe I think it was 5 rand. And then 5 rand lo mhlawumbe it's about 3 hours to 5 hours. Oh, ingeke awe lo It's 30 long. minutes now 30 minutes. What 30 minutes into cafe? It's 15 rand. It's 15 rand manje. What? It's too much. 15 minutes. But at that time 3 hours. uFacebook sasungenela sasikwazi ukungenela internet cafe. You go Yes. to the internet cafe and then ukwazi ukuregister ilokhuzana. Nokwazi ukuthi kuthiwa nje contact email. Oh yes. At that time we register internet. Wazi ukuthi uhamba uyoyivula internet cafe. Yes. That is why manje mawubheka kahle abantu abadala. Ikenge ndala, boyikenge ndala. Yeah. Ohamba ema internet cafe ufika ubone ukuthi abayishiyini ama emails zabo logged in. Bashiye nje efulelekile ngokungena umuntu anze into ayithatha yabo nabo first bahekho kanjalo Facebook abantu yini it's because vele thina wawazi ukuthi awuyahamba yala ka Matthew la enzansi downstairs uyo internet cafe ufika ungena khona ngo2 rand uthatha 2 hours 3 hours uyangena ungena ku Facebook then ukhuluma nabantu ke you chat with people on Facebook ke and then but at that time uFacebook sasingaka understand ukuthi uFacebook can be you can grow your music ngo social media. Yes. Ngelokhuzana and ke mind you siphume emasontweni. Oh yes. Uma siphume emasontweni so uFacebook was one of the things ezashawa vele emasontweni. Yabona. So was one of the things ezashawa vele emasontweni. Facebook nje into social media. Njalo Facebook nihlala ku Facebook. Anwafunda amaBhayibheli. Ukuthi kwafika uWhatsApp then uWhatsApp ke ufika kwaqala wafika uBPM. Kune Kwaqala wafika uBPM Mixit. Ayisibusele move abantwana. To go you know before WhatsApp. Yes, So uma une BPM ke. Yeah. Uyakwazi ukuconnecta more especially umuntu onawo BPM yabo uyakwazi so uconnecta ke nalabo bantu at that time. So but then it was emqondweni yethu thina abaningi iyayingekho into yokuthi there is business in this. Yes. That you can you know and lento ekutheni ukuthi keep learning things, keep changing, funda and one of the things I've learned ukuthi as you are learning these things learn ukuthi wena imali zoyenza kanjani ngezinto. Yazi webhuti khona uthola umuntu kade ngihlane ne team la sixoxa ukuthi the person okay uma uphawula like uzongena epage lakho akuthuka noma khona noma abe yini athanda ukusikhuluma abe interested ngempilo yakho but nawe umuntu uyaphila nawe uphelezele bani kahle kahle wena uphelezele abantu lo muntu okhuluma kwi account but lo muntu akacomment kwi account yakho kodwa wena uyacommenta kwi account yakhe so ngemazi when you spend money to comment empilweni yakhe lokhu commenta kwakho kuye yena kwenze njani kuyamkhulisa ngithi so ilento sisho ukuthi uyabona umuntu ugcina ezifaka yena ezintweni zabanye abantu but yena ngeke into ayenza ezuza ngakho yazi kufana nani mfethu sure kufana nokuthi kunomqondo wabantu abadumile manje ukuthi yes he will be followed by 2 million people. Yes but ufollowers zero followers zero. Cela ungangishayi nama wawusuka yeah Total followers zero. 2 million 2 million followers and you follow zero.
Serious? Ayikho into interested kuyona? Ayikho wena into no interest kuyona wena. Nawe as a person yes, one interest kuyona nawe ukulokhuzana wena nje uyasithelela nje wena. You don't invest to anyone. Wena uyasithelela nje wena. Akekho nje okuthelelayo wena. Uyasithelela wena kuphela. Fayisihle wena thina akekho dla wena. Aish, power put. You think sure. So for you to grow yourself, you need to grow others. Ngiyayiphinda. You need to understand ukuthi you need to grow others. Awukwazi ukuzifuza wena ukuthi usifunze wena uthi asidle wena kodwa wena ungadliwa umuntu. Yabo? Follow other people abane abazokunika more potential. Uyangithola? Yes. For example, Benjamin Dube is older than me in the industry and bigger than me in the industry. Yes. I need to follow him to learn how he posts, how he addresses himself, how he does this, how he does this. As I go to ama pages akhe ngiyofunda so that ngizobuya ngizoyi-apply in my own page. Yabo? As a podcast, you need to have bigger podcasts. Mark G baba, go and watch. Watch Mark G. You go there, you follow them, you watch them, you see how they ask questions, you see how they do this, you see how they do this. Then you learn, you come back with this is how you learn every day, Bafethu. Because now the music is revolving. Now thina sasazi ukuthi mfethu uma umculi, then you record album, uqeda record album, uyayisubmit kuma-radio, uqeda uyisubmit kuma-radio, then you're looking for ama TV shows akhona, gospel gold, gospel time, obani on morning live, obani ozoyakubona uyoperform ingoma yakho so that ingoma yakho mako perform gospel time perform gospel gold ke hayi we artistic ontswempi yabona. Then now kunama podcast kunama bani zonke lezi zinto lezi that you need to learn about, that you need to associate yourself with. So as an artist you need to know ukuthi association doesn't end. You grow with it. You always associate yourself with things that will grow yourself. Every time. So now sesiyaphetha before ngiyemuzo nami u3 khona imbuzo nami u3 but before we go there in a crisis as we're going to vote next year. Life is not the same, but uyayazi wena niphilile before 1994 nayiphila after 1994. I don't know before, I know manje. But now ngifuna ukuzwa nje ngolakhovu ukuthi silungisaphi kwenza kahle isithini, because in terms of entertainment siyastaglisha mos, and this podcast need the support. But are we told there's no way la khona ngathi umuntu omusha uyazama khona uyalekeleleka? So I don't know ukuthi what come out from your mind nje ukuthi okay msukumalo ufuka kuma nje obusho kanje, but na into engifikela ukuthi as izwe linze kanje ithini lento kahle kahle Bafethu ithini. One thing that we need to put into our minds, as young guys, eninga experience anga mhlawumbe i-apartheid. Yes. I was young around leyo mnyaka ye-apartheid. Sure. Mhlawumbe ezinye zezinto I saw them in a blurry form. But I remember watching Sarafina. At that time, Sarafina was real life to us. Mawibuka, it was more like it was more like watching umkhokha at this time. Yes. Uma ubuka umkhokha is real life of today noma of nowadays. Yes. So Sarafina Getina was a real life of that time. Yes. We know siyazazi izimpi.
nasemakhaya Yes. siyakwazi kuliwa kuluzimpi izimpi zezigodi Yes. kulwa isigodi sakabani nesigodi sakabani silwa siyazazi lezo zimpi siyakwazi ukubona noma abazali babezama ukuprotect ukuthi ningaboni kwenzakalani kodwa awubona ukuthi izimpi kubalekwa sekuyohlalwa kabani kubalekelwa ngiyakhumbula nje mina sibaleka sinqamlu sidabula umkhambathi phezulu impi siqalile lapha impi kaMlaba noNyavu ngoba thina sise bridging kanje umuzi wasekhaya use bridging kanje so bese kuba umfula ohlukanisa uNyavu noMlaba so uMlaba ngala uNyavu ngala so impi kaMlaba noNyavu iyayibamba ebridging kanje sakho yes ekhaya kula eduze kwakhona uyayibona so I remember nje leyo mpi kaMlaba noNyavu I remember sibaleka nje silokhuzana unfortunately around 1992 baba wami was shot dead because of political whatsoever but into engengixileka kuyona leyo yabo but ke angifisi mina ukuthi bafowethu nivumele ukuthi sibuyele kuleya system na noma yini eningayenza ningalidedelizwe libuyele kumlungu nangebhadi ningalidedelizwe libuyele kumlungu na noma yini eniyenzayo kodwa ningalidedelizwe libuyele kumlungu futhi ngaba noma njengoba sikhala kangaka ningalidedelizwe libuyele kumlungu ningalidedelizwe libuyele kumlungu is politics yasebenzela but kodwa ipolitiki mfowethu ipolitiki ingasisebenzela ifuthi iyasebenzela ipolitiki looking at from 1994 till now when you are free to open a podcast without being questioned and controlled ukuthi uthini no I got it yes go to other countries where you will find Zimbabwe nje mhlambe you want alapha khona izinto ongeke uzuzisho noma kanjani kwi podcast because ziregulated ukuthi kunezinto ongakwa thina lana we are free to say whatever that we want to say that freedom singayidedeli and we know somehow ukuthi that freedom is kanjani yabo 3 mfethu we yes isikhambe ke isekhona imjondolo kodwa iqiniso lithi around lemjondolo zikhona izindle esizibonayo ezakhiwe after u1994 and abantu abazalelwe kuzona bakhulela kuzona bafunda befunda kuzona before 1994 azange kwenzeke bekungekho into enjengalezo bengeke abantu bebefunda kuma colleges angakubona abanikeza ukuthi abakwazi ukufunda to this certain level ngoba kunamanye ama courses that they are not allowed to do because ama courses ekufanele enziwe a certain color ekufanele ibe in those positions now we are in sikwazi ukuba wawukwazi ukuba uthisha iphoyisa onesi mhlawumbe unesi yes udokotela nomabhalane izinto ezazilula kakhulu yabona nan opilot yabona so you wouldn't see a black person becoming a pilot you wouldn't see a black person becoming a chartered accountant you wouldn't see many of lawyers in that time because it was not easy to study law yabo it was not easy to study those kunezinto ezazibekela ukwazi wonke ukuthi ifundwa belungu lezinto angeke ifundwa abantu abamnyama so ingakho ngithi mina abafuthi kukona konke okwenzakalayo noma ngakuthi uyahamba uyovotelana kubalekile ukuthi uyovota ngoba kufanele mfethu ugcine ukuthi nangephutha alingaweli kumuntu omhlophe izwe hayi
Mzulu ubhuti omdala indlela ayibona ngayo nawe kukwena ake ngimhlobe ngemibuzo ke emithathu kuphela just only 3 question ilula kakhulu kunamagama u3 engifuse uma ukhona umehluko uwasho ukuthi ukhona Okay. kukhona igama elithi question number 1 mfowethu Yes. umnawethu Yes. umnewethu Okay. akhona umehluko kulamagama Mningi. okay Yeah, first, ukhona. first thing yes Okay, umfowethu njengoba sila ningaba fowethu. ngilalele Angithi? yeah Ningaba fowethu. sure Yabona? And then ubhuti omdala umnawethu. yeah Then ubhuti omncane noma ubhuti owuntanga wethu umnewethu uma sizala ndawo. nizwile kahle bafowethu khuluma nisizulu Angazi kodwa mhlambe ngingabiza ngabafowethu isidingo singekho kodwa khona ngiyakuzwa mina I'm not Mhlambe sure correct I don't know but kuno umfowethu usamchazela ubhuti ukuthi khuluma ngathi nje usihlezi la then there's umnawethu hayi umnakwenu lokho nithanda lokho nikuthanda umnawethu no umnawethu right bese ba umnewethu yes ngesiswati bathi umnakethu shito lo mncane neswati mabethi umnakethu basho ukuthi mfowethu bayiqoqa bona bathi mfowethu ngesiswati lokho thina bese thina swahlukanisa kahle sithi ke kukhona umfowethu kukhona umnawethu kukhona umnewethu yes khona umdala kufanele umnikeze leso sithunzi sokuthi umnewethu umnewethu lo mdala yebo umnewethu yabona bese kuba khona umnawethu okumfowenu in around 11 age ayodwa uzamusho njalo okay then bese kuba khona umfowethu uma ngithi umfowethu ngiqoqa bonke ogazi lami ngiqoqa bonke aba angikwazi igama ukuthi ubani kodwa uma ngizoaddressa ngizothi umfowethu kunjani hayi ke kukwena ke ukuthi niSouth Africa that is correct or not correct angazi ke mhlawumbe ngiyageja phela nesizulu sibuye siphicane ngokwegodi nangokwendawo yeah kodwa kona okay awubuke lo mbala lo uzoveza unjiniyela veze lo mbukeli buka lo mbala inkomo le right yayibona inkomo le yebo ngiyayibona inkomo le right uthi umbala wenkomo unjani inguni kodwa lela ngithi yeah inkomo inguni yeah inkomo inguni yes but umbala wayo yes umatshe ehlathi okay done angazi noma ngeke ngiphikise phela engineer ungakhohlwa ukusivezela uvezela umbukeli kodwa phela kufanele ngazi ukuthi ngi right noma ngi wrong ngazi ngizokwazi comment nje soma comment maye phela nginawo ama answer mina nama ngazi yabo okay buka phela ibhuti question number 3 the last question qedelela ke isaga lesi yasiqedelela bese uyasichazela sifuna ukufunda we want to learn here into yomuntu umhluzo dash wempisi hawu wasungqaka kangaka awufuna ukuchazela lapho uthi you right noma wrong okay umhluzo ichaza sisho ukuthini siphe into yomuntu umhluzo wempisi ayi isho ukuthi nje uma uboleke noma uma kuyinto engesiyone yakho umuntu nje uba yiphele endlebeni nje uma into ekuboleke yona yabona awubi nako ukukhuleka kufana nomuntu ozokuboleka icathulo uthi uyanyathela hayi unganyathela kanje ngesicathulo sami uyayibona so iba umhluzo wempisi yabo umhluzo wempisi uma uphathani kahle yeah so uhlanganise egcineni kodwa kulungile ngiyakuthola so ke njalo ke into yomuntu umhluzo wempisi ngithemba sifundile. It's one of the things ayibalekile la kwi podcast ukuthi we learn as much as we can. Right, last question ke bhuti omdala siyazi ukuthi sikubona. Iqhubeka khona lapha. Sesiqedile. Done 3 questions. No, done. All right. Ngokhululeka ngiyakubona sekukunina ukuthi yes. Sokubona noma mhlawumbe hayi Then now the last question get general question but sesiyaphetha ngawo sesikubone kakhulu anganoma nizothi unenhlangano noma une organization but you work closely with abantu abanebala umlungisile yebo awuyibambe yes abanebala lemihlobo so take us through lapho kwenzakalani just to wrap up mfethu uma ngifika kwi industry ngifike bembalwa noma engekho onebala elimhlophe niyamkhumbula nje I mean obekwi industry yes umebekho
ubedonsa kanzima ngoba Sure. bengekho abantu bebala lakhe abamsekayo ne creative mind of grooming him to become what he wants to become. Ngiyakhumbula nje kaMaskandi ukuthi kwakukhona insizwa yaseshowe eyayidlala uMaskandi wathi umlashiya. Oh, Umlashiya. Mina angimazi ngiyidlala isigingci izisibeke la emhlanje. Mangabuza nje umcineke ubuzongizwe ubuze otshatha bokutshela ukuthi kwakukhona insizwa kwathi umlashiya bayayazi leyo insizwa. Ukuthi ke mhlambe phela boyikhumbula ama bethanda ukuyikhumbula uma ukuthi mhlambe lokho mhlambe inqulu zabo ezigitaza kahle. Boyikhumbula bayinikeze leso sithunzi sayo ngendlela efanele ilokhuza. Asikhona it's a podcast nathi usinike inhlalelo. We have recognized ubaba u12. We gave them as a podcast we gave 10,000 rand to him to acknowledge umsebenzi wakhe to say thank you. Okay. No, we're just doing the right thing. No. Yes. Then I decided ukuthi njoba ngingenile kwi-industry. Sure. Ngazama ngalendlela engizame ngayo ukuthi ngifike la ngikhona. Ngane wethu. Baningi abantu abane talent elifanayo. Can you imagine ukuthi ngike ngaya eMondlo? Ngakithi wona ngoma. Yes. eMondlo lema uyanga ko Freehead. Yes, impela ngakithi. Yes. Kafike ngathola a guy who's a DJ abambiza ngo Afromond. Yeah. Who's a DJ who's a Afrotech a DJ. Where's alpinism? Yes. Njoba kade sine Alpinism Arise live in concert. We have a project called Alpinism Arise. Yes. Where we discover a talent of a person with alpinism. Yes. We give him a platform. Yes. And then after we monitor part of growth yakhe, we open opportunities where we can. Yeah, man. Sure. And akhule gradually. In fact, at least uyazi ukuthi noma ngangawathola ama gigs. Yes. Ngonyaka. Kodwa uyeza alpinism Arise which is excuse me. Dakho. Sure. Which is alpinism Arise okuyinto yakhe la ezoba belonga khona. Uyabona? I'm creating isizwe sabantu abanebala elimhlophe esizinjula buchopho esizobhala incwadi. Esizoba nezinto we must be free to explore izinto esifisa ukuzi explore ngempilo kwi entertainment noma kwi creative sector nangaphandle yabona. So that is what Alpinism Arise is. We groom, we nurture, we give it to the world to see. Kulonyaka nje besino there's a lady amambiza ngo Black Blondie. Yes, I know. Black Blondie is now one of the artists we are proud of. Usanda keep single yakhe. We are proud of ukuthi she's doing it in the industry. There's a young guy, there's a young chap now 5 years. Abambiza ngo Emihle Imbongi Emihle Shongo who was esimone ku TikTok inkondlo we samsondeze eduze. I remember nje kade nise Freehead namba ndawonye ade postile lapha. So we so close. Yeah. We open channels for ukuthi bakwazi mfethu ukuthi nabo baveze lamakhono abo because sibe nenkinga enkulu yokuthi ngenxa yeimfundiso ze nenkolelo bezikhona zokuthi abantu abanebala elimhlophe abafi bayanyamalala abantu abanebala elimhlophe bayinhlanhla uma ulale nomuntu onebala elimhlophe kuphela HIV na uyabona zonke lezo zinto lezo so kwagcinwa bengakwazi ukuphumela phandle bevalelwe ngenxa ukusabela impilo zabo yabona. So as we continue teaching or giving awareness of alpinism but at the same time phuma phela because uzokhula mfethu ube mdala kade uvalelwe endlini uqonywe noma uqome
Yes. uganwe ngesikhathi usuganiwe sekufanele kwakhe umuzi Yes. kufanele ngelilanga ke kunansi igroup le isishile Yes. fa ulanda umuntu wena ozokushintshela igroup because you don't know I don't know anything. Yes. ubathi uvalelwe necocoon yabona so zonke lezi izinto that we gather together as albinism arise to say we are here to teach about albinism but at the same time we are here to say wena umuntu one albinism awuze phela sizozampilo sibona yenze njani I bafowethu as a podcast ungalala engineer ulala esikhulumo ulala umuntu omdala ayina ukholwa yini sazoshaya nesithombe right umuntu omdala into engizoyisho as a podcast and wasafisa ukukhula we beg you live ukuthi anything oyenzayo based kuma project akho please call us and we will avail ourselves ukuthi sibe khona lapho so support into enhle because it uthe asilekelela sivula izandla silekelele the time uphakama then try ukuthi uphakamise abanye so now because mina ngwazi umsebenzi wakho kade ngulandele ukuthi ngizoxhumana but let me wait a right time ukuthi nami ngifake isandla ngilekelele ukuthi this is the right thing to do so mfethu singabonga kakhulu ukuthi if it's a podcast kwenzeke where you are nathi ukwazi uku-include sifike sizoshaya ispan mfethu ngingajabula kakhulu kuningi okusafanele kwenzeke I'm still young I'm still able to run khona ngithi mangithi I'm still young ngibuka kanje ngazi ukuthi manje voice isakhona kodwa phela ushaya ngona isakhona isekho nje no mfethu voice isekhona ayazi uphela uHuma Sikela uze washona phansi egodini voice isekhona uba nomunye Thepotsola uze washona phansi egodini voice isekhona seyikhehla baningi mfowethu nami ngoze kube ikhehla ngiyiculela mfowethu ukuthi kuphela engathi ngingaze kufike leyo age yokuba ikhehla ke izofika kodwa ngisho ukuthi kungabe ukuthi ayingisacula ngoba ngiphoqekile ukuthi ngiyongena ngingabusacula sokuculisa sokufika uhlezi lapha sidawu ukuthi nje cha ngiyangena nje stage ngoba ibalance iyangisuthisa right yabona ngokusengeniswa indlala ngingasangeniswa indlala mfowethu hayibo uyange ikuyafika ikhulezi liyothi uma usefika isikhathi sokubanda ubusafuna ukungena ngoba manje awuqoqelanga phela inkingi leyo enye ke eyezinto leyo ekufanele sinitshele bafowethu qoqani kuse-early ngoba niyakhula amathamba aqina yes amathamba aqina khona izinto obukade ukwazi ukuzenza sewuwe uyihashi hamba mawuthi lokohla ngawani isocial nesuku nosuku isocial yahamba right awushaya into eyodwa thina simelukufa kepuche suwasifela yenawa bayimbana yokwe zumhlatshelo then we came sathi umasiwela lo mfula lona siyonyathela phezu kwalamatshe hey what a voice lamajana magama awo siyoze sifike ngaphesheya sadlula lapho and then ngafika ngathi unguche Jehova kantu ngubani unguche Jehova. This is my journey. Sadlula sathi mphefumulo wami wena mphefumulo wami wena mphefumulo wami bilalelu Thixo. Sadlula lapho sathi lalela ukusho kwakhe lalela iphimbo lakhe
yakhe ngoba impendulo yakho yona isifikile sadlula safi icebo lakho Jesu lingevinjwe muntu kuyoba njalo kuze kube sekugcina sathi Jesu wehlile washintsha impilo yami sisaqhubeka nendlela kumele uzoshayela live bafethu kumele uyazoshayela live e-studio siyabonga kakhulu bafethu sibonga kakhulu thank you so much siyabonga mfethu 100,000 times ngesizulu sona amazwi okubonga amazwi ezinkulungwane into abantu ngiyabonga kakhulu nami mfethu kakhulu kwi podcast Kwenzekwenzeke mfethu kungimema it's an honor to me I wish I relationship yethu ingapheleli la siqhubeke mfethu nezinto eziningi I'm willing to support wherever as you are willing to support wherever siyabonga nje nami kusho ukuthi abalandeli besenza kwenzeke sebongilandela nami on my own pages as well baphinde balandela bayolandela lapha kusenza kwenzeke basubscribe nani nihambe niyo subscribe lapha ku Riches Music nibona ama videos ami on music ku YouTube nibuye nize ku Facebook you check uSgwili page and then you follow lapho and then you go to Instagram I am Sgwili you check lapho yo TikTok Sgwili my TikTok is growing very well that's good. My TikTok is growing very well I think the last time I checked I had close to 210 followers wow and it's growing kushuthi nje mangangifollowile you still khona uSgwili mfethu uSgwili nje ono H egcineni uzokwazi ukuthi ufike ungithole khona mfethu but ke I'm busy with my album nice that's what we want to I'm busy with my album bengifuna ukuyikhipha kulonyaka kodwa kunezinto eziningi inkinga yami nginama feature amaningi abantu so I have to make sure ukuthi I give the best product I featured the Legacy wow I featured Khaya Mthethwa wow I featured Fisani Masinga I featured Nontokozo Mkhize with uDatwiti bani ngimshiyayo uLungelo Hlongwane yes the young guy you know those are so we album yami ke I've got these features so kungase kwenzeke ke mhlambe uma ukuthi ayiphumile lonyaka kodwa kulonyaka sikhipha single of one of these songs but it's a bomb album I'm telling you nami ngiyayifila podcast Kwenzekwenzeke siyabonga kakhulu futhi umdala siyaqala kuba ne podcast more than an hour I told you when siqala ngathi it's less than 30 minutes it's about indlela esizokhuluma ngayo but shoot ke it was interesting sorry nkosami what data lakho vele thank you siyabonga kakhulu bye Kwenzekwenzeke